Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela amanzi vela homecoming angomhla ka-18 March. Guys, uSifiso uhambile waya laphaya esigodlweni sakhe namhlanje eyocela phela kubantu bakubo bakokubheka ukuthi bamnikeze impendulo. Usho kahle wathi, hayibo, webo kubheka, nathula kangaka ngempela namhlanje. Kade ngibhizi ngithi ngiyalala ngithi ngizofika ney'mpendulo kodwa ngithule ngithenya, kwenze njani? Ukusho konke lokho njalo ulayithe isibani ubhuti. Ufuna phela ukuthi yonke into-ke ayibonayo ikhanye bha. Uthe kuphendulani phela? Kungani nijezusa indodana yami ngenxa yezono zami? Hayibo guys, esikhonjeni sokuthi athole impendulo kumane kwakucima isibani. Boom! Kanjalo nje. Wamane washawa uvalo-ke uSifiso ebona ukuthi hayibo, nakhe layithe isibani ethi ufuna impendulo kwamane kwakucima isibani. Kuthe kusanjalo-ke guys, wabona kungcono ukuthi akahambe ayele eklinikhi phela kuzethu ayoyithula khona abe kudaba lwakhe. Uthe mefika khona guys, wafica uzethu naye ey'phathelwe yikhanda eney'nkinga zakhe ey'seceleni. Uthe unjani kodwa Mahlongwane? Wathi uzethu ngiyaphila. Wathi ubuke kumatasatasa, ngize ngesikhathi esi-right? Wathi bengizama ukufonela uMangcobo la angimtholi ocingweni. Wathi wena unjani? Wathi hhayi ngi-right. Wathi umpendulo yena u-right? Wagwinya amathe uSifiso. Kwathi akamtshele, kwathi angamtsheli. Wabuye wayikhuza wathi ya, u-right umpendulo. Ngithi angizokubonga nje ngokuthi ucele udokotela wesibili uDr. Xaba ukuthi nisizane phela ukuze nithole ukuthi ngampela ingane yethu iphethwe yini. Ayi-ke guys, uzethu manje wathi asikho isidingo sokuthi ngibonge ngalokho, ayikho inkinga. Wase wacela indlela-ke uSifiso ehamba nje usesindekile, akasakwazanga ukuthi amtshele uzethu ukuthi kungani ngampela indodana yabo igula kangaka. Guys, akupheli-ke lapho. Uke wafika-ke uSifiso nonkosikazi wakhe uMankwanyana bezothola phela ama-result-ke esibili asho ukuthi ngampela uphethwe yini umntwana. Kodwa-ke nangampela-ke uzethu uphinde washo okufanayo wathi ama-result asafana, umntwana nje umqemane. Ngiyaxolisa manje ukunikeza lezi ndaba, kodwa-ke ayikho nami into esengayenza okudlula lokhu. Ama-result aloke esho ukuthi umntwana uyaphila, futhi lokho kuyathusa ngoba siyabona ukuthi umntwana uyagula. Wathi esathi uyacabanga ukuthi iyiphi enye i-option angabanika yona, uSifiso wamngena emlonyeni. Uzethu akabange esaliqedela igama elithi pediatrician. Hhayi, wathi yabona-ke manje sekukhuluma mina-ke. Okuthule kancane zethu ukukhulume mina-ke manje. Hhayi, uzethu walalela. Wathi yabona, isizathu sokuthi indodana yethu igule kangaka ingoba kumele ngishade wena. Hayibo guys, uzethu umane wabamba ngenzansi. Wathi injalo nje. Wathi uzethu ngeke Sifiso, musa ukuthatha ukugula kwengane ebese ukufaka kuthina. Lento le imayelana nomntwana. Umntwana uyagula la, udinga medical attention. Wavumelana naye uMankwanyana wathi yabona nje uzethu uqinisile. Wena musuloku uqambela abantu abaphansi ukuthi bafuna ukuthi wena ushade uzethu. Ayikho leyo nto, wena oyifunayo lento le. Uzethu uqinisile nje wena, lento ayisingawe ingomntwana. Wamane wathi okay, niqedile? Seniqedile ukukhuluma la? Uqeda wasukuma wahamba uSifiso eduba guys, kubonakala ukuthi uyaduba ngoba phela uzethu benoMankwanyana bamhlanganyela basho kahle ukuthi no, akho mshado wenzeka la. Guys, akupheli-ke lapho. uSifiso ugcina ehambile-ke waya kumawakhe-ke eyomtshela ukuthi phela ngicela nje amsize, amkhulumele nendodakazi phela uMankwanyana, amncenge. Wamane wambhekisa leyo nina wathi hey, wena wazwisisa ingane yami ubuhlungu, wena wahamba wayolanda uzethu wamletha la emagcekeni. Manje yini ufuna ngisho mina kufanele ukuthi adinwe uMankwanyana? Wena uphula isithembiso somshado, uphinde futhi uthe kusanjalo wamhlambalaza emphakathini wonke wala esigodini sase-Okhambeni. Futhi uyazi uMankwanyana ukuthi bekade egula ephethwe nje isifo esinzima kabi se-cholera, nendodana yenu manje siyagula, kuningi okusengqondweni yakhe, musu kumfakela i-pressure. Ngampela-ke guys, uSifiso waphuma kanjalo endlini encela isithupha engazi ukuthi uzokhala kubani kulolu talatiya lwenkinga abhekene nalo. Akupheli-ke lapho guys. Shuthi uzethu umtshelile kuSifiso ukuthi lalela, uMangcobo senkingeni, uyambhonya umnyeni wakhe laphaya, umabokoboko ebusweni. uSifiso-ke njengephoyisa uhambile wotshela umphathi wamaphoyisa, uCommissioner, ukuthi lalela, lo mngani wakho lo
odayisa ethaveni laphaya, ubhizi ushaya unkosikazi wakhe. Kanti-ke thina si-support i-gender-based violence. Hambile-ke guys, ukhomishina wayemqonda ngqo uShwabi eyomtshela phela ukuthi lalela, kunamahebezi la esigodini sokuthi wena ngumhlukumezi wenkosikazi wakho. Hhayi, kwa-relax uShwabi, wathi angimhlukumezi mina. uMaNgcobo, lezi ndlela zami lezi uyazibona nje ezokumnakekela, akuzona ezokuthi zimuzwise ubuhlungu. Wathi kuyokusiza-ke kube njalo, ngoba menginjalo uzosifikela la mina mathupha, ngizokubopha. Kusho kona-ke guys ukuthi indaba-ke kaShwabi belokhu eyitshanela ngaphansi kwakhaphethi, ezama ukufihla phela ukuthi ngumhlukumezi. Kodwa-ke manje njengoba-ke uzethi seyithe kuyibhadlaza, sekumoshakele. Kanti-ke omunye ozoba senkingeni uyena uMaNgcobo, ngoba phela wamtshela uzethu ukuthi angayithi ivule indaba. Mase etshela iphoyisa lonke lokho, kuchaza khona ukuthi-ke naye uShwabi uzophinda amsongele uMaNgcobo, esho ukuthi yabo umngani wakho kusenzeni manje, usefuna ngibukeke kabi emphakathini, ebese basenkingeni uMaNgcobo kunokuthi aphunyuke ogibeni. Ngalana-ke uNgaraji nawe uyagoloza ukumshiya uMaNgcobo, umtshele kahle uyise ey'nhlambeni zikamehlo ukuthi lalela, umadlala akamfanele uMaNgcobo, ufanele mina. Washo kuyise ukuthi lalela, uzidonsela amanzi ngomselelo, uyamuntu uyingozi. Kodwa-ke waqhubeka-ke wadaza inkani uNgaraji, washo ukuthi yena soze amyeke uMaNgcobo, uzoqhubeka naye kumnyama kubomvu. Kusho kona-ke guys ukuthi-ke lezi iy'nkabi lezi ey'qashiwe ukuthi iqede ngoNgaraji, ngazi impela zikwenze lokho, ngoba uNgaraji naye unenkani, akafuni ukuhlukana nonkosikazi kaShwabi. Guys, aphela lapho ngamazwibela namhlanje. Ngakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela amazwibela homecoming angomhla ka-18 March. Guys, uSifiso uhambile waya laphaya esigodlweni sakhe namhlanje eyocela phela kubantu bakubo bakokubheka ukuthi bamnikeze impendulo. Usho kahle wathi, hayibo, webo kubheka, nathula kangaka ngempela namhlanje. Kade ngibhizi ngithi ngiyalala ngithi ngizofika ney'mpendulo, kodwa ngithole ngithenya, kwenze njani? Ukusho konke lokho njalo ulayithe isibani ubhuti, ufuna phela ukuthi yonke into-ke ayibonayo ikhanye bha. Uthe kuphendulani phela, kungani niJesus indodana yami, ngenxa yezono zami. Hayibo guys, esikhonjeni sokuthi athole impendulo kumane kwakucima isibani, boom.